Mhlawumbe kanjani ngithethe nje madaba abantu sikutshela uyoka ukuthi ngithe angese lapha-ke ngimhlalise ngane ezonaka indaba zakubo ukwazise phela mngani wami ngikusamukelezo ukuthi ngingalala nonyoko mina awu wethu esikolweni ngigcine ku-grade 7 sengizoqala u-grade 8 hhayi ngabona ukuthi ngcono vele kuyekwe ngoba ukuthi kuyayekwa kodwa futhi sasingeke singisize ndawo isikolo vele mase ngithi ngiyabuka kahle kahle. Ke mina ukukhula kwami ngikhulele ekhaya kobaba. Ngifike nobaba ngimncane engithatha kumama ngase ngakhula umama ngaze uhlangana naye 2021 cishe mhlawumbe kanjani ngithethe nje madaba abantu sikutshela uyoka ukuthi ngithe angese lapha-ke ngimhlalise ngane ezonaka indaba zakubo ukwazise phela mngani wami ngikusamukelezo ukuthi ngingalala nonyoko mina awu ngithi wahamba manzimati wangishiya ntongasinoto kodwa akusenani-ke inkosi yazi ngoba iyona epayo futhi iyona ethathayo. Ngithi ngikhuluma lezi ndaba nje ngihleli phansi engudwethe nomabhulukaniswa